akushiyani ukuthi useyazi kanjani impilo khona igeleke obonayo ukuthi usefuna nje nawe ukuzobuya ngathi khona labantu kibo bonke labantu abayenza into efanayo futhi awubacabangela izinto ezifanayo ekugcineni kufanele ukhethe lo obonayo ukuthi lo hayi yena ngathi singalusa manje naku phela inkinga la ikhona sogcina senze njani basifuna ukubashashela abantu laba ngoba sebe kanjena phela sebenengane abasafani nalaba kudala phela abafuna ukusebenza imali bayifuna kithi bayahamba bayajola abafuna ukusebenza inkinga yabo nabo laba abasebenzayo yabona mawuthi abafuna ukusebenza ukusebenza ekhaya ngaphandle kwale mali kwalomsebenzi uzobanikeza imali ukusebenza nje ekhaya laba bethi befika nje emakhaya usexabene noma uma wakho kwathini kwasha kwacima uma kanti phela lo muntu uma usuxabana noma ekhaya ufune wazi ukuthi phela kuyakuphelela kumena ngoba ukwazi ukuxabana noma bese uzwana nami angizukusayida mina la mina umuntu ozongena enyaweni zakhe la uma ufune kulekeleni masuxabana noma mina ngizokusakhonda ngithini cha kodwa sengizothini ke masuxabana noma asho phela uhlulekileke mawuhlulo umaphi ayikuthanda umama wathi faka kuthanda owayi uzofunda abo mothanda mina ufune ukufunda ukuthanda uma like it or not ngoba ekugcineni uzongena enyaweni kodwa makho angithandi akakuthandi uzobona ngathi uma akakuthandi izinto nje azenzayo lese mhlawumbe uyasebenza awukho unokhuma nje amagama lalela uma noma ngathuza uma into akazoyenza engine-show yakho ngoba ngithi uzongena enyaweni zakhe uzoba phambili kikho konke akakwenzayo akubeke ngemuva akufundise akufake enyaweni zakhe ngoba uzokwenza bese sizofika isikhathi sokuthi akudedele inkinga yabo laba mhlawumbe ukuthi mangabe oma bethu behamba phambi kwabo beza ngemuva uma ngabe sebeqhela oma esefuna ukubona ukuthi now she's taking over kule ntade ngemfundisa yona sezothi mina ngeke ehlathini ngeke ngihambe ngedwa amabhakede angisinda bonke lezo zinto ekugcineni ke manje sekumele ngimsecondo mina ngithi hayi ucomplaina ngakhona umkami phela ngeke hambe edwa ehlathini lo muntu uzolekelela umamosi uma kuhamba ehela ngeke mahahlele iguduzana nehlathi sekumele ngiseconde nawe ke ngithi right hayi ngeke lapho kabuyami kodwa ayibona lento yekisize ukuthi sibeke lesithi ngesigano ngempela ngaphela isikhathi siyashiya yabo mfethu into engiyazi umuntu ofuna ukugana yabo nje umuntu osifazana ofuna ukugana akayiphathi njengaye angikhombi wena kodwa bengenza isibona ukuthi umuntu osifazana kabuyami yabo ofundisekile ofundile futhi unesifiso sokuthi naye ngelinye ilanga afane noma wakhe avuse umuzi omunye umuntu ne uElso omnyeni wakhe ngeke ze bioze njengale genge yes abanye bayalingeka by pressure abangani ne kodwa ekugcineni abanye baba befana amunye uthola ukuthi uzoyihlula kwelo pressure abangani akafundisekile ngaleyo ndlela kodwa wona kwelinye side ngeke pressblame ebona bodwa ngempela yazi izinto zinokuphambana futhi ngathi iphamba ngazi nayiphambana kanjani ngamabomu nje ziyazenza ngale isikhathi ongekho right ya uthola ukuthi uyazama ukwenza ngayo yonke indlela okumlungisa kodwa